Awu sorry, ya umuntu nje ohlanyayo lo ongiphazamisa Oh, nginentokazi. akuyona intombi yakho? Eh? Akuyona Awu intombi yakho? mfethu, yazi bengifuna ukuthi awu, ngifuna wena ube intombi yami cabanga. Oh, bese ngithi unayo intombi. Hayi lutho. Uma nginayo kunana nje ngizokwenza isibili. Ah. Mana phela sisi ngiyazi ujahile ngiyacela ngicela ube kancane. Indaba nawe. Yeah, igama lami nguSiginci. UMaganda. Uyakwazi wena ukushaya Ya isiginci? ngiyashaya yikho waze wangibiza uSiginci nje. Waze wamuhle ntokazi eyamalifu sakho abomvu. Ngiyabonga. Ngiyethemba ukuthi ngelinye ilanga ngizothi manqa. Who knows? Ncobeni. WakaNcobeni ngiyasiqala leso sibongo. Sithini ithakazelo zakho? Oh, Thabethe. Awu Thabe khulu, Thabethe wena wawela umfula wabuya wabuya. Yizo lezo. Yazi mfethu indlela ohleka ngayo mfethu khona i-connection engiyifilayo. Ngiyabona ukuthi singaphilisana kahle mina nawe. Yabo sengihlukumezeke kakhulu. Bakhethile. Nganginentombi okuthiwa uBeauty. Intombi yami uBeauty wangihlukumeza. Igama lakhe ngangibiza uBeautiful. Ngicela ungakubambezeli yazi. Ngicela ungangiphoxi. Ngiyacela. Ngiyacela mfethu. Ngizoyiqagela yokuqala ngiyazi iqala ngo-zero. Ey lama lips akho mfethu. Eh, hey, ubuka nendlela ongibuka ngayo mfethu. Amazinyo akho amhlophe athe qwa, uxubha ngani? Eh, awume I-Colgate le nixubha ngayo. I-Colgate? Hayi, abanama abaxubha nge-Colgate anje. Anjengawami. Hayi yena. Hawu kahle Bala phela, ngamanqoba. balayo, balayo. Ngiyaphila. Waze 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 wathandeka. Nkosazane. Ngicela ukuyibe, ngicela ukuyibika nkosazane. Nginsizwa uSiginci. Igama lami lelo. Uhlala reserve. I-reserve. Oh, uzofu usafuna. Ufundaphi? Ufunda lapha e-KZN. Hey, KZN, hey, uhlakaniphile. Ufuna ikhona lemisa kanje ezabantu abahlakaniphe kanjena. Awu, kuyafana. Hey, mina indlela engisidomu ngayo esikoleni akaze ngiqualify la bala. Sebekutshele nje ukuthi uyathandeka. Hayi, abakazi. Oh, uqala ngami. Shuthi inkinga inabantu basemzini. Shuthi inkinga inabantu basemzini. Mhlawumbe. Uwe kuthini ke moyibukayo esibukweni? Ngale kokutshelwa abantu. Ithi Awu, ithi vele phela mina ngiyathanda ngoba nami ngiyazithanda. Ya uyayithanda umuhle nje mfethu. Indlela omuhle ngayo namazinyo akho yonke into yakho nje mfethu angazi ukuthi uxubha ngani amazinyo amahle kanje. Uxubha ngani? Awunamanga. Phela nami ngixubha i-Colgate kodwa uyawabona wamanjani. Hayi bo.